Bafethu, kunjani? Keep supporting Diski TV, fighting no one, trying to fix South African politics. Yeah, Nkululeko, my brother, man. First of all, very, yeah, I don't know, man, but yeah, sibonga uKristu. Yeah, bengike ngasho, Nkululeko, ngikutshelile, ingwenya uZuma, hayi, my brother, akayindawo. Ngikutshelile, Nkululeko, iyenzekile. Yeah, kusho ukuthi, my brother, ayi, angiboni bambopha, ngiyaphinda once again. Yeah, Nkululeko, kuzoba nzima. Yeah, kusho ukuthi mawungabona i-team yakhe, yeah, i-balanced, i-strong kakhulu. Nkululeko, mawuzobuka amabutho, yeah, kusho ukuthi, Nkululeko, iliphi ijele abangambopha kulo? Simple question, iliphi ijele abangambopha kulo? Yeah, ngoba ijele nalo lisejivini, kusho ukuthi lingaba senkingeni ijele itself. Yeah, kusho ukuthi amabutho kungaphinda into eyenzeka kwa-Israel, kusho ukuthi ama-Israelites azungeza indonga zeJericho, yeah, seven times, izadilika. Nkululeko, my brother, ijele angiliboni likwazi ukum-accommodate lengwenya. Yeah, because, Nkululeko, amabutho engalizungeza, I don't know, kabili kathathu ijele, kusho ukuthi indonga zidilike, alibamba bambe, iphume ingwenya. Nkululeko, my brother, ngeke kube easy. I'm sorry. Yeah, I don't care who says what, but ivale i-reality. Yeah, alikho ijele engilibona likwazi ukum-accommodate. Nkululeko, my brother, mamela, ngisho bengamuse Robben Island, mamela, my brother, kuseduze kakhulu for amabutho. Yeah, kusho ukuthi mawuzo-check ukuthi iy'ngwenya zine fuel, yeah, ziyahamba. Nkululeko, my brother, azimind ukuhamba, zine fuel, yeah, kakhulu. Muzo-checka, Nkululeko, ukuthi asuke kaNongoma aya eNkandla, mamela, Nkululeko, understand, i-Robben Island iseduze kakhulu. Ya, kusho ukuthi, my brother, ngaphinda okwenzeka kuMoses. Ya, kusho ukuthi kuvule umhlabathi, ulwandle. Ya, kusho ukuthi amabutho ahambe on a dry land. Ya, Nkululeko, njengoba ngisho, my brother, baningi kakhulu abantu abebelapha, ya, for i-support, besupport ingwenya uMsholozi. Ya, kusho ukuthi, my brother, une-support, team yakhe i-solid, very solid. Nkululeko, numbers don't lie. Ya, udlala ngama-departments. Ya, ubonile ingwenya Ace Magashule, ya, bekakhona, ingwenya uMalema, ya, bekame emva kwakhe uNgizwe, ya, uMalema, ya, uNgizwe, umuntu oyi-one. Nkululeko, my brother, njengoba ngisho, ya, ine support ebhaya ingwenya uMsholozi. Ya, uzobona ama defender, ya, a strong kakhulu ngoba una unabameli, ya, ummeli khona lo ingwenya le ende, ya, itsotsi le ende ebigqoke ishirt e-white. Ya, bese kuba le encane, uButhelezi, ya, uncengelele. Ya, Nkululeko, my brother, kuzoba very difficult, ya, ukuthi bayibophe ingwenya uMsholozi. Ya, I'm sorry, I don't know, yeah, but i reality.